Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukulimale inqwaba yabantu ukuyisiphihle sengozi ngesikhathi iloli liphaphalaza maqede ligaya inqwaba yezimoto ezincane. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda, ungangibeza intatheli eka YouTube. Kube ngozi makhaza kubantu abayishagalombili ngesikhathi kwenzeka isiphihle sengozi yeloli egaye inqwaba yezimoto izolo kusihlo ngesithuba zabo 22:08. Kubikwa ukuthi abezosizo oluphuthumayo baphuthume endaweni yesigameko ku N2 ngase southbound eHigginson Highway off ramp eThekwini. Abezosizo oluphuthumayo bafike kulimale inqwaba yezimoto endaweni yesigameko. Kubikwa ukuthi iloli lishayise inqwaba yezimoto maqede laginqika. Babe sebephuthuma khona endaweni yesigameko maqede basiza abantu abalimele. Kubikwa ukuthi abanye abezimoto ezincane bavaleleke ngaphakathi okudingwe ukuba bakhishwe ngezindawo ukuze basizwe khona endaweni yesigameko. Babe sebephuthunyiswa ezibhedlela ezahlukahlukene ezisondelene neTheku. Okwamanje bengakazi ukuthi ngabe kube yini imbangela yengozi. Amaphoyisa kanye namaphoyisa omgwaqo wasaqhubeka nophenyo. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Unomalungelo Flora Ndlovu uthe kazi kwenzakalani njengamanje emgwaqeni zilokhu zande njalo izingozi. Uthi sengikhathazekile angisakwazi nokuphuma phandle njengoba kubhizi kangaka abantu befa left and right. Wabesefaka ama-emoji akhala. uDane Leaf uthe kunzima siyabonga ukuthi okwamanje akekho oshonile. uAmes Next the Brun uthe ngabe kwenze njani, mhlambe abantu bagijima kakhulu noma utshwala. Sathemba ukuthi bonke abalimele bazolulama ngokukhulu ukusheshsha. uKaren Barin uthe kwaze kwanzima emgwaqeni, ngiyathemba ukuthi abalimele bazosinda ngokukhulu ukusheshsha kule nhlekelele yengozi. uCarol Book uthe kwaze kwabhlungu akukholakale abantu bayaphela emgwaqeni. Bafethu maningi kakhulu ama-comment, ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.